abanye bathi-ke ukuchitha uthando. Umuthi-ke wokuhlukanisa abantu abathandanayo isikhathi esiningi kuba yisichitho. Miningi imithi yokuchitha izithandani. Omunye umuthi-ke uyathakwa ekuchitheni abantu abathandanayo ukuze-ke kuphume le nto oyifunayo. Kahle kahle izindlela ziningi. Izindlela-ke zokuhlukanisa abantu abathandanayo, ukufaka isichitho samasimba engakwazi. Ungakwenza ukuze-ke ahlukane nomuntu wakho, kodwa okumele ukwazi ukuthi-ke sewuqeda ikusasa lomuntu ngoba isichitho sikwenza unyanyeke ngisho emsebenzini, unyanyeke la ohamba khona ungathandeki. Izindlela zokumhlukanisa nendoda, umfakela isichitho, ukumcupha, umcuphe. Ziningi-ke iy'ndlela zokucupha. Noma-ke ucuphe indoda livele lilale engenzi lutho uma naloyo muntu wesifazane okungomunye. Yabo? Okanye ukuphindisa isichitho. Uqaphele-ke iy'nyanga ey'ningi-ke ziyakwazi ukuthi siphindise isichitho uma ugadla umuntu ngesichitho. Kahle kahle kumele uqine. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment, kodwa-ke kahle kahle imithi nje ihlukahlukene. Ungabuza-ke nangayo imithi, ungabuza ngamaphupho. Ungakhohlwa futhi uku-subscribe-a.